Ngivamise ukuhlala ngala ngenhla emgaqweni nje ngincike emaflethini ngidlale la ngeke kube khona ingozi. Hhayi emaqinisweni nje into engisuse ekhaya ukuba nesandla esibi nokungalaleli abantu abadala Bafowabo uyaphila? yebo, hhayi kuyaphileka empilweni. Nazo ngihlangana nawe uMatasa la Yebo, hhayi qinisile. Umfowethu bayisibongo? Ilo uMzimela. Umzimela? uJiji. Oh, usuka kephi nendawo? Ngisuka endaweni yaseMzinto Emalangeni. Emalangeni. Enkombo isigodi sakhona. So sihlangana la e-workshop eGugudlamini Park ngokuhlala uvamise ukuhlala kephi la eThekwini? Ngivamise ukuhlala ngala ngenhla emgaqweni nje ngincike emaflethini ngidlale la ngeke kube khona ingozi. La ngeke kube khona ingozi. Yebo. Okushuda akukho ukuthi uhlala eMayville, uhlala eMlazi, uyihlalela nje eceleni kwama-flat la eThekwini. Yebo, sengisholo nje ngendawo mhlawumbe mase kuhlwile indawo yokufihla ikhanda. Kodwa bengiphanda ngihamba yonke indawo nje la ngibona khona ukuthi ngingathola lokho okuncane nje okungangipha amasenti ngikwazi ukuthola lento engiyidingayo ngaleso sikhathi. Ufika nini eThekwini? eThekwini ngicabanga ukuthi kuyela ngakhona ukuthi kube izinyanga eziyisihlanu manje. Izinyanga eziyisihlanu. Yebo. Awukabi nesikhathi eside? Hhayi angikabi nesikhathi eside. Yini ekususa ekhaya uzohlala emgwaqeni? Hhayi emaqinisweni nje into engisuse ekhaya ukuba nesandla esibi nokungalaleli abantu abadala bebengitshela ukuthi lento le njengoba ngiyenza ngeke ize ingiphumelelise into embi. Kusho ukuthi mina ngithathe ngale mpilo le yokuthi hhayi ngifuna ukuthola le drugs le mase ngiyayenza-ke. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi into uyayenza kodwa uyayibona ukuthi i-wrong. Kodwa manje ngoba ufuna ukuthola lesi dakamizwa ugcine uyenzile. So uma ubheka-ke ngoba uyabona ukuthi imbi leyo nto ukuhamba kwesikhathi uyayibona ushiye idakamizwa ukuyibhema noma sekuzoba into nje uyibhema nje uzoyofa? Hhayi kona bese ngibona ukuthi manje ngoba-ke ngathini la eThekwini abayithandi le mpilo esiyenzayo yize noma sesingasabahluphi kodwa bathanda ukuthi sishintshe nathi sibe abantu futhi siphindele empilweni engabe siyayiphila. Kona ngalolo phuzu ngichaza ukuthi nami isikhathi ngiyabona ukuthi sesifikile ngeke ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngoba ngingayithola sengingenkingeni. Umndeni wakho uyafika ukuzokubona la noma mhlawumbe wena uyaye ukuvakashele ekhaya uyobona? Hhayi kona ngiye ngihamba isikhathi eside uthole ukuthi ngenzile lelo cala lelo uthole ukuthi sebengixolelile angazi mina kodwa uyafika ezongibheka la angithole-ke sixoxe-ke manje kugcine kufike la kuwukuthi khona hhayi khona la singazwani khona kahle siphinde sixabane futhi angiphe leyo madlana athi hhayi suyongilandela-ke mina ngingafiki-ke lokho. Manje iningi lenu kwaziwa ngokuthi libambe inkunzi njengoba ngikubona uyiphantela kade ucosha igubhu ukusho ukuthi uyodayisa ukuze uthole imali. Kuyenzeka ngempela ebusuku uthole senigebenga abantu? Iqiniso lo kuyenzeka uthole ukuthi omunye into eseyijwayele noma komunye indlela abona ngayo esheshayo azokwazi ukuthi athole leyo mali. Kodwa-ke mina ngokweqiniso hhayi kona nami ngangihlupha indlela ngezinye iy'ndlela kodwa-ke ngagcina sengiyekile ngoba ngibona hhayi akuyona impilo ukuhlukumeza abanye abantu ngcono ukuthi ngiy'funele mina njengoba ngayiqalela mina. Kodwa uma kufika izimo ezikuphoqayo ukuthi hayi ngathi akuphanteki uyocabangeni? Awucabangi ukuthi uphinde ubuyele kancane uyozama ukuthi ukuhlupha kancane noma nje wenza sure ukuthi uyaphantisisa? Ukuhlupha phela hlupha kodwa ungabonwa sengisholo njengokuthatha into engeke ize kufake ecaleni lento oyibonayo ukuthi ngeke ize kulandelise. Usuke waboshwa? Ngingathini ngike ngifike khona esikhungweni samaphoyisa kodwa-ke kusuke icala lami lingekho nzima kakhulu. Bese ugcina uphumile. Yebo. Manje njengoba uyinsizwa mfowethu kuyenzeka uma uyinsizwa kufika isikhathi la ukuthi khona udinga umuntu wesifazane. Ninazo iy'ntombi la esitradini? Ngeke ngiqamba amanga ngalapho-ke into esingayinakile kahle kahle noma yenzeka asigxili yona. Anigxili kuyona? Into eniyifunayo ukubhema? Ngingathini impilo siyibona kahle umuntu uma sebhemile ukuthi
kuyakhanya lapha nalapha, lapha akumele wenze ukuthi nokuthi. Kodwa nje bosaqalekile nje ngathini ikhanda ngazi ukuthi lidizi nje into uyayenza ngoba naku uforce phela isicimo sokuthi uthole lesibheke. Yeah. Ngiye ngizwe kuthiwa abanye abaningi abahlala emgwaqweni banokuvakashelwa abantu abathandana nobulili obufanayo. Uthola ukuthi umuntu uzothi hayi cela sihambe sewenza ukuthi ngizokunika u-R50. Kuyiqiniso ngempela ukuthi bayafika. Ya kona kuyiqiniso bayafika kodwa manje ngathini bayambheka umuntu abamfunayo. Yeah. Ukuthi bayavumelana ngaleyo ndlela ngoba bezosuke bexoxa bobabili. Yeah. Bavumelaneke mhlawumbe ngoba nawe usuke efuna leyo mali le iswele imali ngempela. Kodwa phela sibantu asifananga khona ongavuma khona onganqaba. Yeah. Omunye uma sebona imali kahle hle uthi hayi anginqabe ziyakhona. Yeah, uyavuma. Ngoba esitheni phela ngizifuna le mali. Ukube imali ayikho ngaba akavumi. So umama uma engafika la nje ensukwini ethi uzokuthatha ubuyele ekhaya. Unganqaba ngiye ngizwe abanye bathi mhlawumbe ukuthatha umuntu umzali ukunikeza imali ahambe kancane ethi umuntu ngiyabuya vela ngabusabuyi. Uma sethola imali umama engafika ezokuthatha ungahamba uyohlala naye ekhaya. Yeah, umama bengaphinda abuye manje na ngingavuma ngesizathu sokuthi ngiyayibona impilo ukuthi inzima la. Akuhambi ngale ndlela engangitshena ngayo ukuthi bengifike eThekwini hayi izinto iningi kuyenzeka nje imali iningi. Yeah. Sengiyabona ukuthi hayi abafethu abaningi sebekhona nabo abahluphekile ngempela abangafani njenganabo. Yeah. Abangani bakunabo abangani la. Ola eThekwini. Angathini leThekwini ukubheke umuntu ocisha afane nawe. Yeah. Ongeke azathi hayi wena uhlezi wena izinto uyithola kalula mhlambe akudlela umona kufana nomngane ozothi mhlambe bengino-R10 eno-R10 na sihlanganise sikwazi ukuthola lento. Omunye ukanqabe nje mhlambe akubheke eqala ukuthi unani ugqoke kanjani ungcolile noma mhlambe kanjani kuyimani uzwana ke naye. Hayi mfowethu asingakubambezeli ngoba kade uphanda uqhubeke uyophanda sithembe mhlawumbe umama naye mekubona uyisho wena ukuthi uyafisa ukubuyela ekhaya uzofika ezokuthatha uhambe uye ekhaya. Mhlawumbe mathiwa khona ufuna ukunika umsebenzi nje sesiphethe ungawusebenza umsebenzi. Hayi ngisanga usebenza kodwa-ke naye ngimchazele inkinga yami ngicele nosizo mhlawumbe angangisiza ngalo wona lowo msebenzi ngoba ubalulekile umsebenzi ekugcineni kumele kube khona imadlana engizokwazi ukuthi ngiyinakekele ngayo. Yeah, sesiphethe njengoba kade kuvotwa uvotile. Angeke ngiqamba manga angivotanga ngoba ngathini angakuboni ukubaluleka kokuvota. Awakuboni ukubaluleka kokuvota. Yini lo yifunayo ukuze kufike isikhathi sokuthi ubone ukubaluleka kokuvota? Nami bese kusukile lo enhlizweni ukuthi ngiphume la kule ndlela engihamba ngayo ngizama indlela yempumelelweni. Yeah. Mase ngiyaqala ke nami into enjengalezo mase ngiyayingenela. Yeah. Hayi mfowethu nguzwa kahle sikufisela inhlanhla ukuthi sengathi ungaphuma la ngelinye ilanga siyabonge. Yebo, so